Khona ngiqhamuka ngesilungu khona la. Hayi. No place like home. Bengitshela ukuthi ngigudle isikhathi eside kanti uphisa omncane. Hayi. Ah. Hawu madoda. Kodwa khona la ngihamba khona ngesilungu phela mangiliqala iverse ngiliqala nje ngesilungu, no place like home. Yes. Yeah. Baye kukunyatsa. Ayibanganginyatsi indoda hey. Hey. Ngeke ungiconfirm. Asisho. Yeah, ubona. Let's get this album. Beautiful album. That first song got me. That's definitely. Now, awufuni ukungicoma. Yeah. Kwenze njani? Ey, ukuzama. Ayi, uthi uyayizama, uthi uyayizama, ayi. Uthi uyayizama ilobithe yawuqinisa amagama mbhemo. Hayi. Kuguga ikhavela ndoda ulobunda emuva. Uyayithanda kodwa hayi. Yakuchitha. Yakuchitha. Kodwa ke amandla endoda wapheli. Amandla endoda wapheli, uhlezi uhlele emva kwayo. Uthi cha, ngekugcine yona. Awume lapho. Yeah. Amadoda asashela. Ayisashela thina, yabona sihamba nenkabe efana nostolika kanje. Ayi, mancane amathuba ukuthi sisakuyeka. Ayikushela sazoshela. Ayikushela sazoshela. Into esayinikwa womkhulu bethu leyo ngeke siyiyeke manje ngoba sesifike eGoli. Senithi kuyashithwa kwenziwa, ayazingane kushitheni thina, igama laseGoli lena. Igama laseGoli sazisoka thina. Maseya. Ngisho inamba siyicele, sisacela iaddress ukuthi sihambe sifike. Awusacela ikheli. Ayi. Ukuthi sihambe sifike. Hawu, lezi zokushela ko WhatsApp uthi take me out, hawu zisebenza qobo. Hawu, sisagudla impela. Hawu, ngigudle ngeenyawo ngisuke phansi ehostela ngishone Los Bank indoda. Ngiza ngoJoslova ngathi ngiyitekisi. Ngigudla ngeenyawo. Ngithi kodwa yolalibonene. Ya, umlanda ku. Ngithi yolalibonene. Ngiyovinjwa ama security impela ngipase ngithi ngila. Sengikhona. Eh. Yalazi ikhwela, ibiza ngekhwela. Yalazi ikhwela, uyibize eflatini phansi isebuilding phezulu. Ushaya ikhwela uyibona ilunguza ithi. Awus. Uthi sengikhona sengila. Hayi. Yeah. Sengikhona sengila. Manje lamadoda angafuni ukushela busy ngama WhatsApp. Ayi, bafundiswa lokho sisothini. Yinto abayifunda. Ukuvilapha or hayi abasafuni ukuyenza lento. Isystem. Mase Hayi, isikhathi esibavumayo. Isikhathi esibavumayo webhuti omkhulu, kusho ukuthi nathi eqinisweni siyabambezela phela. Njani Ayi, manje? eqinisweni siyabambezela basiyibheka kahle. Siyabambezela. Enathi siyabambezela sigugisa amakhavela ba. Stolika ndoda. Ayikake sigugisa amakhavela mala madoda ayi. Ashintshe madoda. Angeke ngihambe inyanga yonke ngigudla ngeenyawo, ubani lo mkhwaqo lo? uYan Smart lo, ngihamba uYan Smart ngenyawo ngisuka phezulu ehostela le eJosh Koch ngikhuphuka ngenyawo ngize la eRosebank ngizochecka, ngijika intombi ngingayibonanga futhi. Ngibuye nangakusasa ngiphela moya. Hayi, fanele uze ngetruck. Ah. Uyawimise nje. Engeke iza ngifuna imali ke masibona itruck. Ayiphela lezi zanamhlanje sibona indlela owalka ngayo, iwalk ekhavela neBrentwood, ziyibona nje ukuthi ayile iwalk eOmega neBrentwood le mancane kamathuba ukuthi ingakucela imali zamalunch. Hayi. Ngoba iyabona ibona. Mara indoda inkomo nje. Angithi manje angitshele bhuti omdala, yabona intombi zamanje iqala phansi uthi uqala nje ukuthi inkosazana already, yabona nje ukuthi inkosazana sekusho something kuyo ukuthi ey, ubatlang manje, ubatlang abuti yona manje, ebese mayikususa lapho bese kuthatha ikubheka inyawo. Ibona ikhavela ithi mayithi ayibese ilibona ugodo ndoda lime kanje, siyabona ukuthi ayila mancane amathuba ukuthi ngizoyithola ilunch nesapha nani imali yalezo zinto la. Lana sikhuluma umshado, la sikhuluma ukulobola la. Sekuba kuyo ke manje yona ukuthi isima kanjani, iseyintombi zenwele sokuyofaka insipho noma intombi ethi cha, I'm coming to kuthiwa ngesilungu mase kuzovusa ekhaya. Hayi, ngokusushilo nje, hayi. Hayi, angisho kuthiwani, isho ngesilungu wena. I'm coming to build. Yes, I'm coming to build here. To build your home and make it warm. That's right. I'm going to turn your house into a home. Or I'm gonna turn your house into a home. Yes. Yes, khona ke intombi lezi, "I'm gonna turn your house into a home," bese kuba khona lezi ethi eyi, silungu. Yeah. Zithini leso? Eyi, yazi khona ezinye izinto, bhuti omdala, esiZulwini edinga isiZulu ukuze unabe ube nesisoka futhi sokukhuluma izinto ziningi, izinto eziqhatha abantu ngenxa yenkulumo That's right. osuke uyikhulumile. Uthola ukuthi into bowuyisho, bowusho into straight, kodwa indlela oyikhulume ngakhona That's right. ayizwakalanga kahle ngoba awubanga nesisoka kwinkulumo yakho. Ngisho entombini mawuyishela, usukusho igama elilodwa, kodwa indlela oyibeka ngayo ngalo kuyo "I love you," indlela ombeka ngayo entombini izichazeke nayo, ithi uyawubuka ubrain, uthi yayibuka ikhavele, kodwa ithi kodwa uyangichaza, wangichaza buti yo. Uyayibona.